Welcome back to Pirates Fans TV. Siphethe umnikeni Mtunga unjani baba? Mfowethu uyazi ukuthi ngiyaphila. Mayiphila iPirates isizwe siyaphila. Yeah, manje ngiyaphila mfowethu. Yeah. 3-0 win to Orlando Pirates. Igame ya today ibone kanjani? No, iPirates ize ne plan. iChiefs ize nenhlanhla mhlambe nentelezi angazi. Kodwa iplan yokudlala iChiefs engathi kade ingenayo. Mangathi yabheka first half no shots on target. Second half maybe 1 or 2. Manje lokho kusho ukuthi iChiefs ayidlalanga kahle. Ayidlalanga kahle inhlobo. Kusuka emumva uThabiso. Umremi kade behuzela lapha. Beku freeway nje. Yena ubezama kodwa bekuno freeway kade ukhona kade uvule umremi ngoba bebelike bedlala ombathe ngathi bayalibamba ibhola. Babelithatha belelula beliphonsa le ku number 2 eqhamuka umremi esevutha. Kanti lento engihlale ngisho ukuthi umremi usebenza kahle kakhulu mangabe eqhamuka ngaka left. Uma uzomfaka ngaka right uthi akakhathe in kufanele angene phakathi ashaya inet uyehluleka manje namhlanje bamdlalisa endaweni yakhe lena kufanele idlale futhi wenza kahle kakhulu. Umbuthuma alikho iphuthe engambeka lona ngoba wonke amabhola ekade ekhona 18 ubehlale ekhona. Abantu banokhala umbuthuma yena leading goal scorer ePirates. Umsebenzi wakhe uyawenza wonke amakhapha akasawadlalile ukorile ku league ukorile ku Carling Black Label ukorile ku Champions League ukorile manje yini osangathi uyayifuna kulomfana kodwa ungena kamahopa kwenza umehluko omkhulu kakhulu ngikho ngithi mina hayi iPirates kade inayo iplan iChiefs ibingenayo iplan ibithembe nje inhlanhla nentelezi vele ikhojwa ikhwaya uyabona manje vele ikhwaya ayizange yakhoja mfowethu. Uqinisile. So last week mesikhala man ngocoach wethu man ngoba mekangayenza izinto eziright. Yini ocabanga ukuthi uyenze kahle namhlanje? No, ucoach wethu uyaganga. Ngoba mayesezotshelwa yithi ukuthi akafake bani. Mhlawumbe nemanagement yePirates bake beyitshele nayo bethi bake beyikhulume kwesinye isikhathi bethi nayo inokusethela ischema sazi noma usethele yena noma usethelwe yiyona noma ngithatha isinqumo sokuthi enze into right ngoba mangathi uyabheka umbatha first half yena umuntu obebulala iChiefs kuphinde siqale igame sine striker ngevike edlule saqala igame singena striker uDionga kusona istriker kanti enye igame esayidlala singenazi istriker futhi kwakuyile game ye Lupopo kaMkoko FC lo weChiefs. Yeah, nalapho sasiqale futhi strikers ngenaso sadliwa. Balwa nami ngabantu ku social media mangithi sishayiwe. Beda sishaywa ngasidlala idraw kodwa namhlanje asikho ku Champions League sadliwa ngendaba kacoach. Okusho ucoach kufanele enze into right engazama ukuprove ipoint. Uma uzama ukuprove ipoint uyalimala. Yeah, ngibone kanjalo mina igame. Pirates idlale kahle kodwa umthandazo wethu uthi ayiqhubeke kanje. Sundowns ngiyethemba lokuthi izodraw kusasa. Mayingadraw nje Sundowns ithole 1 point ngizokujabulela lokho. Okay. Man of the match mekubani today? Dr. Khumalo. Dr. Khumalo Yadlala. Man of the match eyami uApolice. Kodwa futhi Khehleza Mntwana uMakhawulo ngamnika. Yeah, ilabe ngibabonile mina ngabanika iman of the match. Okay. So do you think le league le sisasene chance ukuthi siyithathe? Pirates Fans TV. Okay, sengiyamangala ukuthi uthini manje. Yeah, hayi ithuba lokuyithatha likhona kuphela abafana ababambe lomqondo le attitude abeze nawo namhlanje. Ucoach engazama ukuprove ebeka abantu abarong ebenchini. Umbule mayesinda siyamdinga ukuthi angene ngesecond half ezoshaya lamaphasi akhe ngoba bazokutshela abantu abasupport amanye ama team ukuthi umbule akana plan. Akawenza ama assist umbule wenza ama secondary assist nanokuthi uyakwazi igame ukuyibamba eswina ipolice ngoba umbule uyamdlalisa njengo number 10 uyamdlalisa njengo number 8 uyakwazi ukuthi umdlalise lapha phambi kwebackline phambi kwamakhawula mayibamba ibhola yena uyakwazi ukulipolisa alitshala ibhola alitshala bese beqhamukeke apolice sebeshaya ama assist bese kuthi umbule akenzi lutho kanti mawuzolibuka umbule usebenza kakhulu yonke imidlalo aseke wayidlala amagoli amaningi asuka kuye manje mangabe singenza kanjalo abadlali sibadlalise ngokwe strength hayi ngokuthi ngiyamthanda ubani ngimfuni sibadlalise ngokwamandla abanawo ngokwengqondo abanayo ngokwe application abanayo.
You've heard it Mapakani yadlalisa abadlali ngokwestrength abanaso. Play abadlali on merit. Bopha! Pakania